Guys, lo myalezo ngiyacela niwudlulise bandla ufike yonke indawo ngoba umyalezo ubalekile. Mhla 30 June guys akulona usuku lokuthi siluthe. Mhla 30 June akulona futhi usuku lokuthi sihambe sifuna abantu sibakhiphe endlini. Abantu bokufika sithi abaphume sibashaye sibalimaze. Ngiyacela bandla nikususe lokho emqondweni wenu mangabe beniplane lokho ngiyacela. Ngoba masingenza lokho sizosheshe siqede le party kanti kusaeli. Yabo. Kusaeli and inhloso yethu akugona ukuthi kugcine sekukhona abantu abalimele noma basebeshayiwe noma kanjani. Inhloso yethu ukuthi bahambe nje bagoduke baye emakubo. Iyona nje inhloso yethu. Futhi ukuluthayo kuwesi ke ngoba makuluthwa ezitolo lezi eziqasha abantu lezi ezangempela kulimala wonke umuntu. Yabo. So ngiyanicela bandla leyo kulutha ningayicabangi guys naleyo kushaya abantu. Ngoba nizoyijika yonke lento bese kube yibona engazi ukuthi ba ama victim kanti siyazi thina ukuthi labantu basihlukumeza kanjani ezweni lethu. Uyibona ivakashi kodwa thina sihlukumezekayo. So naqala nje nakwenza lokho umhlaba wonke uyobusa ubone ngazi ukuthi vele thina sisukela abantu aba innocent kanti anginjalo. Siyazi thina inkinga esibhekana nazo ngenxa yalabantu. So ngikhumbula nje ngo2021 khathi kukhona lokulutha lokho akwenzeka. Abangaziyo ke bazosho even nangaleso sikhathi ukuthi mina umuntu oqala nqa owasebenzisa wona futhi social media ngahamba ngathi mina kubantu asamso clean endaweni zethu emalokishini. Saqala kaMashu ngabona nezinye indawo ke iqala zithi ziyacleana nazo endaweni zabo. Kwakudabukisa mfethu ungena kuleza idolo Shoprite obani oSpa ubone nje umonakalo esiwenzakalile till today ezinye idolo akazi zize recover from lokho. Abantu abahlupheka yithina. Azange kuze kuhlupheke labantu labo besasibaluthela kwahlupheka thina. Yabo singasakwazi ukuthenga amagrosa abanye abasanazo ngisho indawo zokukhipha imali sefanele baye kude. So leyo nje asingayenzi ngoba ilimaza thina futhi ayinabo ubuhlakani phakathi ayihlakaniphile futhi leyo. So ngiyacela nje nidlulise lo myalezo kulabo abacabanga ukuthi mhlawumbe ngomhla 30 lento imayelana nomntshontsha. Cha sitshontshe. Umntshontsha nje guys cha sihambisani nakho. Yabo. Lempi yona sizoyilwa futhi sizoyilwa kahle nje singajahile nabahambayo njengoba behamba nje manje kusamanje kuzoba wesi. Kodwa thina njengoba sisho ukuthi mekusha umhla 30 bengahambile sizoqhubeka sidile nohulumeni wethu. Ngoba anything engayi-understand nini ukuthi uhulumeni awukwazi phela na ucompromise umnotho ukuthi ugcine usilimala ngenxa yabantu abahlale beteleka zonke izinsuku. So hayi ukuthi lama march ngoba abanye beni bethi hayi peaceful march ayinamsebenzi peaceful march inomsebenzi omkhulu kabi peaceful march. Inomsebenzi omkhulu kabi. Ukuthi nje abanye phela bafuna ukubona yena engathi ngavele isivuke ekseni bonke abantu bokufika sebehambile ngeke izenzeke le nto ngisho sesithanda. Ngeke izenze futhi niyababona ke labo ukuthi ba ready bathe bangasibulala ngisho usibulala besibulalela ukuthi bangagoduka kuba emakubo. So akubo yibona benza lawo maphutha. Kungabe yithina esenza lawo maphutha ngoba lelizwe lethu malimala kulimala thina bona emakubo le yaqhubeka ukukhona yonke lento abayibalekelayo. So nje ngicela ukudlulisela kakhulu umyalezo wokucela bafethu siyacela bandla. Mhla 30 thina silwa nohulumeni. Aqaqe lokho ukuthi silwa nobani silwa nohulumeni. And ngiyabona khona abanye basizakela sebelindile niyabazi ke nani njengabantu beEFF nje balinde ngezibovu ukuthi babe khona into abazobajabulisa ekuthiwa iwrong yenziwa abantu. Ningabaniki lokho ngoba asinandawo vele sebetshengisile ukuthi abekho esidini labantu bala eSouth Africa. Nabanye ke nabo abantu bokufika abahleli balindile bakhipha ingovolo balinde ukubona ukuthi yini wrong esoyenza ukuze bezogijima bebe ama victim ethi nabazi bayathanda nokuvela ko TV bekhala beqamba amanga. Vele futhi ngomhla 30 bazo create ngisho istory abanye bethi beshawe bengashawanga benze wonke ama performance la. So kuzomela sibe clever nathi sihlakaniphe. Ningabaniki nje into bazosizakala ngayo. Ngiyacela abantu bakithi ukulutha nje no. Sisazokhipha nezincwadi nje sicela abantu bethu abasemphakathini ehlukahlukene ukuthi bayikhiphe. Lutha ukushaya abantu ukubabulala asikwenze lokho. But yena uhulumeni kumele azi ukuthi sesikhathele. Kumele asheshise abathathe labantu
ngoba nabo bayadelela benjalo nje bayeyisa. It's not like bahleli la ba-innocent, bayeyisa benjalo bayalokhu bestrinisha bethi abayindawo, uzobabona nje ukuthi bakhuluma kangakanani. Kodwa-ke asiqhubeke thina silwe nohulumeni, ngoba at the end of the day uhulumeni ana-choice. Mase sithe asabafuni isikhathela sisabafuni, akukho futhi enye into abangayenza ukuthi basihlalise nabantu esingabafuni ngenkani. Kodwa-ke umyalezo obalulekile lowo. 30 June. Yo, come on, bangin. Come on, bangin. Nibe safe guys ngelanga langomso. I-1976 liqalele phansi futhi azi umuntu omnyama uyawuzaphumule nini. Le freedom kuhlale kuthethwa ngayo, ingabe thina sawuze siyifumane xa kufuneka kuhlale kustrikwa kusiliwa oko ukuze into zifumaneke kuthi thina abantu bamnyama.